Ayikho into enenhliziyo embi njengo social media. Ayikho into egcina izinto njengo social media. Niyawakhiphana amaqhafa bantu basemzansi, niyakhiphana ukomoti, niyakhiphana ufucking. Nalanda yonke into ethi Gayton Mackenzie kusuka ngo2012, 11, 13 nazokubeka la. Shuthi niyaqeda ke ngaleli iqembu lamaphara, iPatriotic Alliance. Ngiqale ngokunene nabiza yonke into nayibeka la. Wakwangisiza uNkulunkulu angangafunda ukudlala oTwitter no Facebook no angazi noma no X nangazi kulapho. Ha. Ayiyayiqabuka lento. Uyabona mayidabulela uGayton Mackenzie. Neliqeda iqembu lamaphara manje. Neliqeda impela nya. Sawubona wemfoka Mackenzie. Kwaze kwamnandi emhlabeni. iGNU yona kothi kuphela unyaka abafana kobe kucacile. Ngifisa bebambe lesalikwazi lo anti ufikile embalula ke manje. Mabe ngabamba nje odwa umgulukudu weANC, iqembu lezigebengu. Leyiqoqa yonke into kaGayton Mackenzie bafana. Ngiyanihlonipha mina. Ube kuthiwa siyethula isigqoko ekhanda lami ngabe ngiyasethula ngisibeke. Nginethulela umnqwazi. Balibambile iphara ngqi. Libiza igama elithini? Selithi hayi phela kushuthi manishwa njalo, kushuthi nami ngethuka uma wami, ngethuka noKenny Kunene. Vele kunjalo nje. Uyabethuka. Ayi ngiyanihlonipha abantu basemzansi. Niyamkhipha umuntu ukwazi ukuthi ugeleze kanjani unjani anihlangene nalento. Ngilanda yonke into nibekela. Hayi angisabafuna oTwitter. Angisheki ngiyalinganisa. Wathi omunye wayisusa inkulumo. Walikhumbuza ithumba umkhwanazo bafana. Nezwa kuthiwa khona okunuka kusantungwana kuleli ibhantinti ekuthiwa uKenny Kunene, leli phara ekuthiwa uKenny Kunene. Aze ngibone lento. Uyakhala uGayton Mackenzie uthi isinqumo esinzima ekumele ngisithathe enqumene ngake ngayithatha empilweni yami sokuthi ngixoshe iphara eluKenny Kunene. Ngizwa abanye bethi July kanti ubani na lalelani benisaba bazuba la kuJuly. Ngicela nibuke uAugust. Vulani la mehlo nibuke uAugust into ezokwenzeka. Abezuboshwa bazodela osopolitiki. Buka umkhwanazo uliqhumbuzile ithumba kancane benze nje. Uzubona ukuthi lempela basiphethe ngengqondo ethize. Babehlaleleni bengabophi sonke isikhathi uDJ Samboti eshona emva kwesikhathi eside angaka. Sukumani na South Africa. It's the time. It's about time. Uma kumele ukuthi siye estradini for ukukhipha lo babone ekhala ekhulu uRamaphosa. Let us do. Asiyeni khona. Inhliziyo yami ithobeke kakhulu. Kudelela kanje lokuthiwa uKenny Kunene kwenza yonke le nangaka kumbombo. Izisazokhala. Ningavumi benididiseke njengamanje. Kunezinto abazoqhamuka nazo benzela ukuthi sikhohlwe indaba kaMkhwanazi bekhulume ngezi singabe sisamove position bafana. Simile sithe. Ngiphakathi shiqe sibagadile. Sawubona weKenny Kunene. Leli iphara lila inkinga linewawu too much. Kanti lenza umbola ngapha. Kunuka phu. Basazoboshwa abantu. Wezwa? Siyabonga nkwale Nkosi. Siyabonga Ndonga. Siyabonga Mawela. Soli imlomo ezinkulungwane ukubonga wazwa ithandi South Africa. Happiness bazoboshwa olokhuza ebese kuba ulokhuza. Baba yini. Bantu bakwaDukuza sanibonani niyaphila. Ngezwe bafana kuthiwa senihlabe enye indoda ngogqomo. Yezwakala ikhala ithi hawe mina ngenza ngalutho le ndoda phela le yantshontsha le mali ethize.
nesekela layo ngizwile kuthiwa nesekela layo sekunjalo wathi umbomvu isiphundu sigcwele inhlabathi uyabona nje manje uduma ikhanda kuthi nwi ubona mawushaya ngesiphundu kabana la ngemva ukhala insimbi ongayiqondi ukuthi ezaliphi isonto sawubona anginaye lapha kuma by election uyangazi angena senkokomisa ngithi kade nganitshela umkhonto usazogwaza bantu bakwaDukuza ningene kulayini bafana yeyi ngaze ngamnande emoyeni wami madoda akhishiwa amasela kaDukuza sawubona we Ali Mfoka ngidi sanibonani wengane zakwethu uGodole okankomgodolo umfana udaba ke niyalwazi kade yagcina ukuphosa amabhomu iRussia umusa ubona ke sengibeka into ekanje lisuke selizobhubhaka umasipala waseBaqulusini abaqulusi municipality sanibonani ngicela nisondele la ake ngibingelele nje ngokukhethekile imeya lapha eBaqulusini uKhehla Mkhwanazi if I'm not mistaken ngiyabona nje lokho Khehla ukufaka unkosikazi wakho lapha kumasipala nendodana yakho nezihlobo zakho lokho ngiyakubona okwangelinye ilanga sizobuye sikubone babumeya ngicela ungitshele sekuphele inyanga eziyisithupha naxosha uMazibuko umshini as a deputy mayor namhlanje anikaze nabeka udeputy mayor kuze kube namhlanje unama ESCO member amabili omtshali ilokhu nabaxosha akukaze kubekwe umuntu kuze kube namhlanje babumeya inqumo uyithatha nobani lapho makuthu uthatha inqumo njengoba engekho udeputy uthatha nobani inqumo babumeya kunobugebengu obuningi eBaqulusini obukhona lalelani ke nginichazele uThula Sizwe Buthelezi wayisenda ngithi incwadi eyayigunyaza ukuthi uMazibuko noNtuli ababuyiselwe ekhundleni zabo angiyangizwa uMazibuko kwathiwa ababuyele ezikhundleni zabo nanga usibonga uMadlamini Dube usisi kabani usisi kaMashobane uMashobane lo imeya ngazi kuphi ngapha ngenhla ugoloza ibhadi uthe bewubani yena uThula Sizwe ukuthi engazobatshela ukuthi akubuyiselwe uMazibuko nomtshali wayesho kanjena usibonga lo uMadlamini Dube angithi manje oMazibuko kukhona lento ekuthiwa amakhono noma ngazi ibizwa ngani lo uMazibuko ungale kuNtuli lo usibonga ungale kuHlabisa amakhola wasekhona nje enkatheni ngalesikhathi nenza lamakho wesibonga Dube Dlamini nicabanga ukuthi umphakathi useviseka kanjani ngifuna ukwazi lokho ukuthi umphakathi useviseka kanjani inyanga ezisithupha phelile engekho udeputy mayor bemisiwe nomtshali uThula Sizwe wathi ababuyisele usibonga wala ukuthi bebuyisele ngoba bakumakho angefani lo uMazibuko bangakuNtuli yena ungakuHlabisa balwa izimpi ngomphakathi ngifuna nje ukunibonisa umasipala waseBaqulusini ukuthi ubole kanjani zonke into zakhona bengibhala phansi kunoShelembe lapha weDA uShelembe weDA onje noSibonga uMadlamini Dube banje yena lo uShelembe ucuthele ngezinga eliphezulu ukuba udeputy mayor ngoba uzwana nobani noSibonga lapha kumasipala niyazenzela nje kumasipala waseBaqulusini umphakathi ama-service amile nsi umphakathi awenzelwa lutho waseBaqulusini ngoba nina niyalwa nilwa izimpi zenu zangaphakathi nifaka abangani beni lapho wena Shelembe ufaka nezintombi zakho lapho kwamasipala ngiyeza nabo labantu abafaka lapha izintombi zakho lapho kwamasipala umphakathi ukhona ukwazi ukulanda izintombi zakho uzoyifaka lapha nezingane zabangani bakho ufake ngaphakathi uShelembe nginibekela nje yonke into ngifuna ngizanani kancane kanje ebese kuba khona uDube lo obuya bewuchairperson lapha kwaZulu Natal ubuye bewuchairperson ephinde ebelapha kuSankho angazi uyini kuSankho angimazi ukuthi uyini lapha kuSankho uyena umuntu ke loyo ungqondongqondo wenkohlakalo uDube angisazi bathi ubani Dube lo afika nje wazenza udokotela wefake wabanjwa uDube lo uchairperson
naye lo ogcwele ingane zakhe laphana ufaka everywhere la kathanda khona. Umasipala waseBaqulusini lo enginitshela ngawo ubolile phuhlu. Bantu baseBaqulusini isikhathi sokuthi nisukume nibamba umkhonto ngesandla nigwaza amavaka enkatha. Lapha kunenkatha, kune-DA, kune-ANC benza icorruption olwazalwa. Angikhulumi ngalokho kuyi-NFP. I-NFP vele angazi ngathi yini leya nto leyana ibekiwe nje isichuse ngaleyo nto encanyana. Ngeke ngikhulume ngayo ilapha kumashobana. Ilento nje ngizonitshela yona ukuthi lalelani webafowethu, lalelani bantu baseBaqulusini. Isikhathi manje sokuthi nizenzele ushintsho nina. Sebenidlale kakhulu, banixhaphaze kakhulu laba. Fanele nje ngiyibeke icace, umasipala waseBaqulusini ubolile phuhlu, bawuphethe ngendlela abathanda ngayo. Ngishiya ithimba lenkatha lehlulekile uSibonga uMadlamini Dube, lehlulekile dismally. Alikwazi ukumlawula. uMadlamini Dube yazenzela lapha eBaqulusini, wenza ngendlela leyakathanda ngayo yena. Noma uthule, akuna deputy, akunalutho nje. Wengane zakwethu, isikhathi manje sokuthi umasipala waseBaqulusini zishintshe izinto. uSibonga nje udla amathenda noShelembe, manje uxetshulwa amathenda, kuxetshulwa imkhoma, aqashwa ngisho abantu bomphakathi bazenzele nje umathanda wabo lapha kumasipala waBaqulusi. Leyo nto nje ade ngizonitshela yona. Ziningi kuyaphithizela. Ngisazonikhipela izinto eziyisimanga eBaqulusini ezenziwa nje ama-leaders aseBaqulusini. Lento yenu yokuthi inkathi ibe namakhoka, kube nekhoka kaNtuli, kube nekhoka Hlabisa, bese umphakathi ungakwazi ukuserviseka ngoba nina nilwa izimpi zenu. Sibonga ilokho nje ade ngizonichazela khona. Bantu balapha eBaqulusini eFilidi, thathani umkhonto nubambe ngesandla, nigwaza amambuka, nikhiphe iqembu lenkatha, nikhiphe iqembu le-ANC, nikhiphe iqembu le-DA, nikhiphe le-GNU ebolile, engakwazi ukusevisa abantu, efuna ukuthenga isizwe esibhekile. Lokho nje ade ngizokusho. Masipala waseBaqulusini municipality ubole phuhlu, uphethwe abantu abantshontsha kwasani. Bashoda ngokuntshontsha abantu bomphakathi njengamanje. Kuza ama-by-election njengamanje, nizobabona bazobegcwele all over, kuthiwa bavoteleni. Ningalinge nivotele amasela noma engeza nokudla ezenani ngoba bamagidangoma, bezwa into engakwazi ngisho ukuphawula, bazoza neingubo, bezokwembesa, beze nokudla, beze na everything. Isikhathi sokuthi ningavumi manje ukuthengwa ngokudla. Isikhathi sokuthi ningavumi ukuthengwa ngeingubo. Thathani konke lokho abazokubeze nakho ebese niyovotela umkhonto. Sebenenza imkhovi yabo isikhathi eside. Ilokho nje ade ngizokuchaza. Kuningi ngiza nakho, nakusasa kuzobe kuphumenye ezobinzi makhulu nangale. Mhlawumbe azoba u4, azoba u5 amavidiyo aseBaqulusini. Sinjalo ke indaba. Ngishilo ngathi iRussia ayihlali ingakali. Sikadla kuphela. Sanibonani wengane zakwethu, uGodole okankomgodole umfana, kanti udaba niyalwazi. Makhomanda, macomrade, ngicela nisondele nonke eduzane la. Sondele kancane nje, ninginikeze imizuzwana embalo, nibukele la. Lo kuthiwa uMcDonald Mathabe, isangoma mbumbulu lesidudlu Mercedes. Lo lenqwaba le. Lo muntu lona lalelani ngimchazele. Lo muntu ukhohlakele kakhulu lo. Lo muntu ke la emkhontweni mina ngimazi nje ehambela ngeveni lakhe eliyisuzu edala la kade behamba befuna khona ama donation benoGoba Jeff baqede beyidle leyo mali leyo. Emkhontweni kuma wenza ubuqili nobuqhophololo nobuqhensema uzokhishwa lemkhontweni. Lo muntu uyazazi indaba ayikhishelwa la kumkhonto wesizwe. Ubolile lo muntu, ufikela kumkhonto wesizwe enuka inyawo, ephathwa kuyisagidlana ngithi uyinyanga mbumbulu noma uyisangoma mbumbulu. Yena lo muntu lo, lalela ngimchazele, akuyena oqala akuyena okugcina. Basazoba khona abantu bakhishiwe ukuthi bezokhuluma ngomkhonto wesizwe kabi. Angikho lapho, ngikulo sidudlu Mercedes la ngikhona. Ngendlela nje izinto azenza ngayo. Niyakhumbula ama signature ayifuneka ko Free State ukuze umkhonto uqualify ukuthi ungene as a political party. Lo muntu lo into ayenza wawathatha ama signature wawafaka emgqonyeni ngoba efuna nje ukuthi umkhonto ungakwazi ukuthi uqualify.
Ntontoni loyo wasiza ukuthi wabamba ama signature yona lembukumbuku le isiwathathile yawafaka emgqonyeni. Ayinyangenza ukuthi ngithini ama signature lawa asuke efunwa uIEC ecapture ke lama signature lawo yena lo lembukumbuku le yaqasha intombi zayo, yaqasha omzala bayo, yaqasha odadewabo, yaqasha ihloko zabo kucapture. Akaze uthande lo muntu umkhonto ngintshela soze futhi awukhuluma kahle. Fanele nikulindele lokho. Udoti westaff lo muntu lo ngintshele mina. Yiloko nje ade ngizonitshela khona into eyayibenza ukuthi bebe nje yilokudla ama donation. Manje samehlula isikhundla. Into ayizile emkhontweni wayezofuna isikhundla kuphela. Wayethunya ukuthi azobulala umkhonto njengoba ilahla ama signature vele wayesevele ethunyini. Njengoba ekhuluma kabi ngomkhonto uzama ukuyicabela indawo kulamaqembu amanye. Lalela ngimchazele ama comrade. Noma kungaqhamuka umuntu umuntu ezokhuluma la kulama TV lawo. Lalelana anovala la indlebe. Basazoqhamuka abantu abanjengalo kuyena oqala kuyena ogcina lo lembukumbuku le Stool Mercedes. Lalelana hlalani phansi relaxani dedelani igazi. Uyakwazi akuxoshele emkhontweni. Nembona uthulwa kanjani? Uyakwazi akuxoshele emkhontweni lembukumbuku le. Ilokho nje ade ngizonitshela khona lesangoma Mbumbulu. Bengingathandi kulokhu ngikhuluma ngayo lembukumbuku kodwa manje ngiyabona ukuthi hayi ake ngithi kunihlephulela nje ukuthi kwenzakalani. Akaza uthanda umkhonto lo muntu lo. Dot westaff, dot wenyanga Mbumbulu ngabisangoma engabe yini. Badla imali benogoba Jeff. Manje sekufanele silokhu sikhuluma besingathanda ukukhuluma kanje. Kodwa manje ngiyambona ngathi uyaphapha too much. Uyabila. Hey mawungathi uyambuka. Hayi awuthi ngivale la. Hayi ngizokugila Mbukumbuku uyazwa. Kulungile ngani zakwethu. Hlalani phansi. Sumkhonto. Alikho ikhaya lingenankinga. Kusazoxazululeka yonke into. Asindawo la emkhontweni. Sihlezi sizinzile. Ningaba kwethu. Niyalwazi udaba. Mbukumbuku. Siyabonga.